Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Kuzo zonke izindawo enikuzo zomhlaba, siyanxusa njengokuba kunxusa uNkulunkulu emazulwini egameni elihle likaJesu Kristu ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanembuzo malana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele eziyimisele ukuza eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cellphone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele kube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini yizwi leNkosi uJesu Kristu, iBhayibheli. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi leNkosi uJesu Kristu, izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebugcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi, lapho nihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, ukuze wonke umuntu omaziyo azohlolisisa imfundiso ngokwembhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha i-link izwi leNkosi uJesu Kristu, izwi leNkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sicele kuBaba wethu osezulwini ukuba asoke izinhliziyo zethu, sihole ngomoya ongcwele ekhanyeni okunguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sikhuleke. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho, namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani mfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo, umoya ongcwele ekhanyisa isibani sezwe, uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Ukholo lwami ngonyuka nalo, ngonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Ukholo lwami ngonyuka nalo, ngonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Noma kunzima, noma kunzima, noma kuyenyuka, kodwa ukholo lwami ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Noma kunzima, noma kuyenyuka, kodwa ukholo lwami ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Ukholo lwami ngonyuka nalo, ukholo lwami ngonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Ukholo lwami ngonyuka nalo, ukholo lwami ngonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo
ekhaya ezulitoma Noma uzima uthina noma uyenyuka uthukolo lwami ngiyongena nalo ekhaya ezulitoma uzima noma uthina noma uyenyuka uthukolo lwami ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Amen. Ayavuya, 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 Isabata, Amen. Sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu umnilimandla onke. Kulo izwi lenkosi uJesu Kristu esishumayelayo lapho khona simi embhalweni sifakaza ngamandla kaNkulunkulu ngalesikhathi esasinikiwe ukuba sifakaze. Simile yabona ukuhlakanipha kwethu kepha umusa kaNkulunkulu. Siyavuka siyaphila siyolala kusawumusa, sinempahla zokugqoka umusa, sinendawo yokulala umusa. Uma seneliseka ngalokho esikuphiweyo, umoya womona uyakuba mncane. Uma seneliseka ngalokho esikabe sikwabelwe, umoya wokweneliseka uyoba mningi. Umoya wokuthula uqhamuka lapho khona unokuqonda okuyintando kaNkulunkulu. Kepha umoya kaSathane ukutshela ukuthi lokhu akukho enough noma akwanele for wena. So uSathane ufuna lokufunile uzofuna kwabantu. Ingakho ubona abantu sebephakathi emshadweni basaqalaza. Baqalaza amadoda abanye abantu, baqalaza amakhosikazi abanye abantu. Yini umoya wokweneliseka ukho? Uthola umsebenzi useyacomplain ukuthi imali incane kepha ezongena betsheliwe ukuthi imali izoba ngaka. Kepha ngenxa yokuthanda izinto nenhliziyo enganeliseki usezandisela izindleko nemali yagcina ingamenelisi. Uthi omunye umbhalo lapha Bright kwincwadi yaseKolose ngifuna ukukhipha ubebeke kubona bonke incwadi yaseKolose kusahluko 4 uma engaphosi Bright uma ukhona sahluko 4 noma usahluko 3 lapho nje incwadi yaseKolose sahluko 4 ukhona kithi onginike kusukela kuverse 1. Incwadi kwabaseKolose isahluko sesine ivesi lokuqala. Yes. Makhosi zenzeleni izinceku zenu okulungileyo. Nina bantu ke ababusayo noma ngabe ubusa izwe uhulumeni noma ngabe uminister mhlambe ungqongqoshe noma ngabe uyikhansela. iBhayibheli likhuluma nabantu abasemandleni akuyibona abanezikhundla eziphakemeko. Lithi mabenzele abantu okufaneleyo nokulungele
bantu abaholayo. Lento le iya kulento yokuthi lo muntu omholayo uma ukuthi wena uyamholela akithi uyasebenza noma wena unesikhundlo sinikiwe. Uma ungakwazi ukuphatha isikhundlo sinikiwe ngondlela noma ngohlelo uzosihlukumeza usixhaphaze ugcwale bathi ukushokobeza no bathi corruption ngesizulu ugcwale inkohlakalo. Ingakho uthola ukuthi umuntu unikwe isihlalo sokuthi abe imanager, abe iCEO, abe usupervisor, akubone ngazi ukuthi yena usengaphezulu kwabanye abantu. Kanti lento uyinikwe ngokwequalification yokuthi bathema bebheka wathembeka ukuba lesikhundla ungakwazi ukusebenzisa. Kepha wena usuxoshisa abantu emsebenzini, usufuna ukuthi udlwengule amantombazane ngokuba yilowo nalowo muntu ofuna ukumenzisa into ngenxa yamandla akho umphoqe ukuze asabe noma kuthiwa umfundisi. Wena usabisa abantu ukuthi ke benze izinto ezingalungile ngenxa yokuthi wena uzobasabisa. Wena uyisikhohlakali uxhaphaza amandla wanikiwe ngokuba ithi encwadi lapha kwincwadi yamaRoma sahluko 13 kusukela kuverse 1. Le ncwadi ngifuna ukukukhombisa ukuthi noma ngabe isiphi isikhundla onaso lemhlabeni esikwenza ukuthi ube umholi noma ube umqapheli wabantu, leso sikhundla asiveli kuwena. Kuthiwa yonke into eletha ukuthi wena ukomeliswe ngesikhundla esiphakeme kuvela kuNkulunkulu. NoSathane uyakwazi futhi ukubakhuphula bakhe ngale ndlela yakhe njengoba abanye behlele ezikhundleni nje bathakathile babulalisile abanye abantu bahlele ezikhundleni zegazi, izihlalo zabo zigcwele igazi ngoba lesihlalo ehlele kusona wabulalisa umuntu ehlele kusona. Manje incwadi kwabaseRoma isahluko 13 verse 1 akube yilowo naloyo azithobe, yilowo nalowo akhathalekile ukuthi ubani. So umuntu nomuntu kufanele adlule kulesigaba sokuthi afunde ukuzithoba phansi kwamandla phakathi kwamandla ani ombuso ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu. Yizo lento leyo. So uma unikwe isikhundla sokuba umbusi akusona esakho usinikiwe. Kepha uma wena ukuba uthe wenza icebo lokuthi kugudluzwe umuntu ukuze kuhlale wena, unikwe uSathane leso sikhundla. Kepha lokho musa ngokuqonda nangokulungileyo ke lo muntu isikhundla sinikwe uNkulunkulu ngokuba uthi mesebenza asebenzele uNkulunkulu. Yithi uma esebenza usebenzela abani? Mawufunda uNkulunkulu ekunika ithuba lokuthi funda esikoleni noma ngabe ke primary, high school, university, unikwe isikhundla uNkulunkulu noma ithuba lokuthi wena uzinikele ekufundeni wenze kahle ukuze mawudlula la uNkulunkulu avulele eminye iminyango. Uzovulela kanjani iminyango uNkulunkulu uyivela? Awufuna ukufunda, awufuna ukusebenza, awuzimisela ngalutho empilweni, kepha ukhuluma izinto ezinkulu nezifiso ezinkulu, kepha indlela yangakhona uyihambi. Yini khona izinto othi mawuhleli ukwethu uzicabanga uthi noma uxoxela abantu engazikwe ukhuluma ngamaphupho amakhulu, akusizi ukuba nephupho elikhulu kepha indlela eyangakhona ungayihambi. Yizo lento le. So uma wena unikwe ithuba lokuthi wenze kahle, ungacabanga ukuthi wenzela omunye umuntu, enza kahle ngokuba kufanele wenze kahle. So uma ungumzalwane kuthiwa uyasebenza emsebenzini, awukwazi ukuba umzalwane ozosebenza ngoba nake bona imanager kakhulu. Fanele kube umzalwane osebenza kahle ngaso sonke isikhathi ngoba incwadi ithi masisebenze ngasisebenzele inkosi. Angazi noma incwadi yaseKolose isahluko ithini? Zinceku abangamakhosi enu ngokwenyama balaleleni, yes, ngokwesaba nokuthuthumela, ngobuqotho ngenhliziyo yenu kungathi kuKristu. Engathi mawusebenza noma ungaphansi komuntu uyahlonipha, awuhloniphi isikhundla sakhe. Ningathengi amehlo. Ungathengi ini? Ningathengi amehlo. So uma ukuthi wena uzofuna ukuthi ugqoke kahle ngoba nabo uza enkonzweni, noma uzokhuluma kahle mawusenkonzweni, noma uzosebenza kakhulu uma kuthiwa ke kuzofika abahloli mawuthisha,
Kepha isikhathi esiningi uhlafuna ushephisi ubhizi ubukela nefoni uyascrolla i-internet with-security beqhamuka i-inspector lekhono zenza khona into serious. Wena uthenga amehlo lo msebenzi owenzayo awuwenzi ngokuzimisela. Isikhundla nesikhundla nethuba oliniwe kufanele wenze kahle ngoba lolo thuba khona olifisayo. Wena uvimbile endleleni ngoba uyawaste isikhathi uchitha isikhathi. Ningathengi amehlo njengabathokozisa abantu. Uma uya esikoleni ngenxa yabazali bakho alikho ikusasa lakhe esikoleni. Uzoba usitapha, angisho ukhontela ngoba usitapha. Kepha bonke abahlulwe impilo bagijimela izinto ezilula ezibanika imali. Ngeke uzube nemali ingqondo yakhe ingasebenzi. Kuyadelela lo mfana kaZondi. Angisho ukuthi umuntu oshaya isicabha kanani. Ngepha isikhathi esiningi ngithi ke abantu abafuna impilo esheshayo bayeka indlela efuna ukuthi ubekezele ukuze impumelelweni yakho ungezukusolo. Impilo yomtshotshi inkomo angiyona impumelelo. Impilo yokuthwala akuyona impumelelo. Impilo yokudayisa komzimba wakho akuyona impumelelo. Kodwa njengezinceku zikaKristu nenze intando kaNkulunkulu. Unikwe ithuba lokuthi funda phela. Uthofuna umsebenzi wawuthola. So uloko wenza ama-sick leave njalo. Uyagula incwadi kadokotela ngoba uncane emsebenzini, ngoba ufuna ukuhola mahhala. Vila njini. Ithi incwadi ibukela entuthwaneni vila njini. Isho iBhayibheli. Obanika incwadi yeZaga sahluko 6. iBhayibheli izokutshela nje ubuwena ukuthi uloku ulala uphende kuguquka ubuka i-TV uyavuka nohlakahla weshaya enyuka awugezile amakhwapha enyuka umtsintsili uyanuka awuzithandi mawushela amazinyo akhe agcwele umyelo. Kepha uma ukhuluma kubantu ukhuluma izinto ezinkulu. Ala ushintsho kuwena. Washi anda yakho, washi iphende lakho. Ungagqoki iphende elilodwa iy'nsuku eziwu-3, ungagqoki i-anda eyodwa kuphela isonto lonke. Izibe nemap yensiya yakhe eqhamuka emhlane. Iy'cathulo zenuka, amasokisi ayenuka. Kepha kubantu ukhuluma izinto ezinkulu. Uzokwazi kanjani ukwenza izinto ezokwenza ikusasa lakho likhanye uhlula ukwenza izinto ezincane eziholela ekutheni wena wenze kangcono kusasa. Lento ekuthiwa i-discipline noma umkhondo noma indlela umgudulela wokuhamba ngendlela eqondile uqala ngalesikhathi ukwazi ukuthi-ke wena uma ubone iphepha ucosha ulifake emgqomeni, uma ubone ungcolile ukline, uma ubona kunestain uthathe indwangu usule. Ngokuba abaningi bagcina sebaloku bekhomba buka kanjani beka lapha kanjani wenzeni ukwenza umehluko. Wenzeni ukwenza umehluko. Incwadi iZaga isahluko sesithupha verse lesine. Yes. Unganiki amehlo akho ubuthongo. Unganiki amehlo akho ini ubuthongo. Usho ukuthini? Usho ukuthi ungabi umuntu oyivila. Ubuthongo kulala ungenzi lutho ngoba ulala wenza lutho. Ngeke ungitshela ukuthi ungalala bese uhamba ulala noma ulala uhamba ulele. Uhamba ubhekile. Nezinkophe zakho ukozela. Ngoba yini bonke abantu abozelayo bahlezi bekhathele not ukukhathala nokuthi uzwelela ubuthongo. Uyivila. Wevila. Zophule njengensephe kumzingeli. So zikhulule kulo umoya omubi ukuvila. Wevila. Nanjengenyoni esandleni somthimba. Hayi mina nje ngifuna unkosikazi okhuthayo. Uzomthola unkosikazi okhuthayo uyivila nje. Yana entuthanweni vila ndi. Shona hamba ubheka intuthwane yenza njani wevila nje. Yana entuthanweni vila. Hamba ubheka intuthwane wevila nje. Wathi ufuna ukugana sawuganile. Wayipha izinja zihlala kushona ilanga endisheni. Waye endlini engahleleliwe. Wathi-ke wena ufuna ukuba umnumzane, kumele phela uba umnumzane. Waye ungasafuna ukondla ikhaya lakho. Waye ungaqedi. Yini ukuvila? Ubone izindlela zayo. Buka intuthwane iyasebenza uyithola iginqa ikhozo lekhekhe noma ngabe yini engabe ithwele iyobeka emgodini. Njalo bese kuzongena ubusika. Okusho ukuthi intuthwane isibonelo sento esilwane esincane kodwa sikhuthele. Wena ungaka nje uyindlovu esinde umboko wayo.
emsebenzini uyimpimpi, emsebenzini uyadoja. Njalo lo okhona kuyahlezi nje kuyacomplain kuyakhonondwa ngendlela oziphatha ngayo engalungile. Umuntu ongalungile unomkhuba ukuthi into engayithandi yena engafuni ukwenza kahle bese ahambe onginikele incwadi yamaroma eseKorinte esahluko 15 sukela ku verse 33. Umuntu oyimvila oyinuku ongathandi ukutshelwa uthi-ke mesebona ukuthi lento yokulungiswa iyamxina bese-ke agijime ahambe ayefuna abantu azofaka lo moya athi uyambona nje umhlengi, uyambona uyathanda ukusiphatha, uyambona nje umhlengi uzenza into enkulu, uyambona nje umhlengi lento ayishilo kubani angiyithanda uyayithanda wena. Ngoba yini ufuna ukuthi manje kuphendule omunye ozoma nawe kulokukhohlakala osuqala ubungeke uze kumhlengi uzomtshela ukuze ubonakala ukuthi uyisikhohlakalo rephethe umphathi wabantu ugijima ngale uyokhuluma kabi ngomunye umuntu. Incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko 15 verse 33. Yes. Ningakhohliswa. Lalela iBhayibheli lithi ningakhohliswa Ukujwayelana nabantu. Ukujwayelana nabantu abangalungile. Bonakalisa ukuziphatha okuhle. Yeso bantu uthi uzihambela kahle ulalela wenza kahle yonke into. Uzoqhamuka ingane noma umfana noma ubhuti noma ubaba omdlwembe. Ukuba lo mdlwembe ukhule nawo. Noma ngabe ufike esikoleni uzofaka udlwembe akwazi ungafuna ukulalela uthisha akwazi ungafuna ukufika ngesikhathi esikoleni nasemsebenzini uthola abantu beyeka ukuthi-ke baqonde ngqo lefuna baye khona bafuna abantu abazobahlebela amanga babahlebela inkohliso ngoba bakhombisa izinto ezingalungile. Bonakalisa ukuziphatha okuhle. Uthi usebenza uzimisele fika umuntu ozokutshela ukuthi yena uzimisela kakhulu yazi usikhatha nomphathi ngoba yini usefaka nomoya ongalungile. Umoya ongalungile vele ufuna abantu ozophila nabo nokuphile ngabo. Uma umuntu engalungile ekutshela ukuthi-ke masifike late, masiphendule kanjena, masisenze lokho, khulu ekutshela izinto ezingasile. Uma ukuthi ufuna ukuphila nokuqonda nokuhlakanipha, suka kumuntu okhuluma ukufa eduze kwakho. Umtshela futhi ukuthi lento ekhulumayo angahambisani nayo. Uma ubona ukuthi akezwa mshiye. Angisho ukuthi mzonde bathi ungafuni ukukhuluma naye ngaye kwabanye abantu ukuthi yazi ubani into engcoshekele ukuthi nje uyabheda nje myeke thula wena. Ngoba ukulunga kubonakala ngokuthi wena wenze kahle. Ngeke ukuthi ufuna ukulunga kepha wena indlela zakho zifakazela umnyama nobubi. Yana intuthanweni vilandini ubone izindlela zayo. Uhlakaniphe yona ethi ingenamahluleli. Ithi yona akekho makhulu amahluleli akekho umuntu otshela uthwana vuka manje 5 ekuseni hamba lentuze lapha olandayo ushukela ozokudla ehlobo noma ebusika. Nambonisi akekho futhi obonisa intuthwane kodwa ubona intuthwane ebusungulela wena senze zihamba phezulu kwakho ngoba yini nawe ungagezile. Udlela embhedeni wemveni udlela embhedeni so intuthwane sozothi kunentuthwane nje endlini uyakhohlwa ukuthi nawe wena intuthwane uleyo nkonge lokhona gcwele ukudla ngoba awuyazi indawo yokudlela. Ilungisa nokho. So intuthwane isithi isikhathi sokuthi-ke kufike lesikhathi sokuthi ingasakwazi ukuphuma isuke sesisebenzile. Abantu basebenzela utshwala, abantu basebenzela ukudakwa, abantu basebenzela ukugembula, abantu basebenzela yonke into engenomsebenzi. Kufika isikhathi sobubi umuntu angasenalutho usethi ngaze ngasimosha isikhathi. Abantu basebenzela ukujola. Uthi uya university ubuya nesisu. Ukuthi university kuqualify izisu. Uthi uliwa university abofunda sewukhipha izisu. Mawukhipha isisu ubulala umphefumulo kaNkulunkulu ngenxa yokuthi wena wenze isenzo esibi manje usunecala lalokukhohlakala lokwenzile ingakho ukhipha isisu. Ingakho ufihla kini ukuthi uyabheka ngoba uyazi kulento wenzayo elungile. Ngoba sothola abangane abangasile. Sathane nje into lakho uyaqasha ama-agent. Nawe ugcina sobe yi-agent kaSathane. Uyakhuzwa umoya wenkani bese uba nolaka bokhuzwa umoya kaSathane bese unqobile.
bethi hayi uhlaza myekeni awufuza uba kwakhe nomfuza wakhe ayikho loo nto leyo mawubhethe uyabhethe wena ukhethe ukubhetha wena lalela umfundisi akamzali umfundisi ngoba nalo zelwe lo umfundisi akazali nango umfundisi umfundisi akamzali umfundisi so benginengane usikhothela kusho ukuthi mina lo ngane leyo fanele umfundisi njengami leyo ngane ikhethile ukuthi elizoba ihloko kanje ifuna ukuhambe uba undinga sebeni nami ngikhuzwe kulo moya ukuthi ke nginomdlwembe ngakhuzeka khona abantu abathola ithuba khona bangayitholi khona baqala ukuba imdlwembe bengazange balithole ithuba lokufundiswa kepha bese kufika amazwi aphelileyo baguquke baphume emanyaleni khona abantu abamelwe nsuku zonke beyanga besola beqondiswa adlulundele khona kunjalo ayafuna ukumithiswa ngoba ukhohliswa nge-airtime khohliswa ngo-lift uthatha ngo-lift nemoto lomfana ngena imoto yakhe imoto yakubo so wena ufuna ukugibela imoto uhambe ebiveseli lapho ezosetshenziswa umuntu ongenanhloso ngawe wena osenza khiphu uthengwe nge-airtime wehlisa iphedi wena osenza khiphu uthengwe ngensangu wahamba kulalo muntu uthengwe ngokuntshontsha usuntshontsha amabhodwa kini untshontsha ama-microwave untshontsha ama-ring namafoni akini ukuze uhambe uyofitha lengebhe lengaphakathi eyakhiwa yiwunga wena usidayisile udayisa umzimba wakho ngenxa yokuthi ube isidakwa sikagavini uyazinikela wena ukuthi ube umuntu othanda isinemfu khona umfundisi ekutshela ukuthi lonto efuwa ilungile uhambe uyofihla ngaleyo yenza ukuba umuntu wenza bani isilimo ubani obenza isilima na umbuzi lowo ithi enye incwadi eBhayibhelini uJesu ekhuluma nabafundi bakhe ethi kunokwenzeka ukuba uzokwenza isihlahla sibe sihle bese kuthi nezithelo zibe zinhle futhi kunokwenzeka ukuthi wena uzokwenza inini isihlahla sibe simbi bese kuthi nezithelo zibe zimbi imfundiso elungileyo iholela ekutheni kuphume amalunga omphakathi kusasa aqotho Ngaphuma kwakhe esikhohlakalelana nazo zonke ingane zomakhelwane ikusasa elihle liyoqhamuka ngapha umama wakhe umthakathi uyafundisa yona elungile omakhelwane abaqotha abathandana bophuma kuphi nisahlebana nisazohleba nasesifokweni niyohleba lemilomo yenu nezengasathani sivuvukele Wanishaka nje manje nisazophuza lotshwala esihogweni sengasathandi usazofeba esihogweni wena ungasathandi le mali odayisakala umzimba uyafikile nje konke kuqala manje ukwenza kahle isinqumo osithathayo wena usithathayo omunye umuntu uma iyekuzalo iphuphule inyoni selikhona seyikhamsela inyoni noma inkukhu seyikhamsele inkukhu ayikwazi ukuncelisa kepha inkukhu iyakwazi ukuthi ifundise amachwane ayo ukuthi ke kuyaphandwa ifike iphande ichofe bese iphandele nawo alokho ezochofa nawo lapho akhula azakwazi ukuthi azifunele aphandele wona uma imbuzi sencane iyenza show ifundisa izinyane layo ukuncela iyafundisa ukuncela bese lidlulile esigaba sokuncela bese lambe liyozidlela utshani seliyazibonela akusadingi ukuthi lisesengwe kanjalo nomntwana besamncane umele ukuthi afidwe ukudla ufundiswa ebele ancele ebeleni ufike isikhathi sokuthi adle ukudla adle inyama adle rice adle ipapa kanjalo ke nasemngcweleni kunjalo ingane encane ithi iBhayibheli onginike lapha kwincwadi nginike incwadi Izaga sahluko 22 kusukela ku verse 5 Izaga 22 verse 5
Izaga 22 verse 5. Ameva. No, nginike 23. Amehlo akho ayandizela kulokho, kepha akusekho ngokuba uyazenzela impela amaphiko njengokhozi olundizela ezulwini. No, nginike 22 right? Ngithi 23. 22. So that verse 5 it says 6, right? Nginike so that 5 nakhona 5 get 6. Ameva nezigibe usendleleni yabaphambeneyo. Ameva nezigibe ukuthi ke lokho kuzolibaza umuntu nalokho kuzodidisa umuntu kukuphi usendleleni yalabantu abangezwa. Yebo ugcina umphefumulo wakhe. Kepha lokho ogcina uhamba kwakhe ekulungeni uyakudedela kude nakho. So izinto ezimbi emhlabeni umuntu athi nginebhadi usungenani ibhadi. Uma ukuthi wena ufebile wena wathola ingculaza uzakube nebhadi uthole umkomelo abantu abadala abafebayo. Uma ukuthi wena udako utshwala bagwaza wena uthola umkomelo wezidako. Uma ukuthi wena uyathakatha bakubambile bakubulala wena uthola umkomelo wani wabantu abathakathayo bekumvuzo wakho ngokuthakatha kwakho. Uma wena uthi wena umbulali bese uyejele ufika abanye abafana abadlwengule uthola umvuzo wakho ngenxa yokuthi wena awulaleli. Ngeke umuntu ophila impilo engasolekiyo phambi kaNkulunkulu ehlele okubi. Kepha yilabo bonke abenze izinto ezikhohlakala. Khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe. Umntwana uyakhuliswa. Abazali abaningi bayizahluleki bese kuziwa ekutheni bakhulisa abantwana ngendlela efanele. Basesenga abantwana ukuba bakhulu babe yizikhohlakala. Kuyakuthi lapho esekhulile angasuki kuyo. Iqiniso ukuthi umntwana umtshele into emfanele njengomntwana. Ungakhethi ubuso bengane, ungasathiswa futhi ingane. Ingane zenu ziyanithuba azifuni ukudla ungavele nenze lento leyo ejoyiswe uwena. Ingane yakho bengayithola into ethize yahayizi yazibhukuza phansi. Ngenxa yokuthi wena uyisehluleki ekutheni ufundise ingane ngokuba vele nawe awuzange uze uthole imfundiso efaneleyo. Ngithanda izinto abantu bathanda izinto. Nithanda izinto. Ungazibona uhlakaniphile manje kepha kusasa uzoqoqa ikusasa. Ngeke uqoqe umhleli kepha umhleli ukutshela izinto ekuwukuthi wena uma uzibona ulungile. Njengoba ithi incwadi ke kwincwadi yeZaga sahluko 16 kusukela kuverse 1 unginike yona. Incwadi yeZaga sahluko 16 kusukela kuverse 1. Umuntu unamasu enhlizweni. Sonke sinamacebo enhlizweni zethu. Yaba impendulo yolimi ivela kuJehova. Zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. So ngesikhathi ufuna ukuyongena ngewindi kamakhelwane lokho kumhlophe emehlweni akho. Yaba uJehova ulinganisa imimoya. Ngesikhathi uhamba uyodlwengula ingane zabantu ilapho khona inhliziyo yakho isikunika amacebo amasha ufuna ukugcwalisa inkani yesono. Ungafuni ukudla umndeni wakho busy wondla imndeni yabanye abantu ingane zakho zilambile kepha ubhizi unika amantombazana ama-airtime nemali nedatha wathengela izingubo wenza zonke izinto ezinhle for abantu ukuze ugcwalise le nkaniko yakhe ebusayo. Abantu baphilela ukujabulisa abanye abantu namhlanje. Abantu abafuna iqiniso bakhuluma iqiniso uyisitha kubona. Abantu bakuthanda bobenzela kuhle kepha-ke uma sobatshela iqiniso uyisitha sawo. Because abantu bayathanda ukuthi-ke bafukamele isono bashushuzele uma benza isono. Ngoba yini umuntu ukuthi-ke uzokuthanda ngoba naku khona into omsiza ngayo ahloniphe aze akuguqele. Akubona ukuhlonipha lokho ukwenza isilima nokuzinengela. Uthando leqiniso. Uma beqiniso uba nabangane abancane beqiniso.
Ngapha uma uyintombi uthanda izinto uzoba nabangani abaningi abazokufaka kuphi ehlathini. Ingakho uJesu athi-ke incane indlela iya ekuphileni ifana nocingo. And bambalo bazongena kuyona. Ngapha la ehanjwa abaningi eya ekufeni ekubhujisweni. Wonke umuntu othanda ukuzenzela umathanda. Umuntu othandayo ukutshela iqiniso njalo. Ngapha isitha sakho siyakwazi ukuthuthuzela emangeni ukuze ungene eweni. Ngapha ukuze ukubone lokho. Ngokuba yini? Sawujwayele lomoya ukuthi wena abantu bakutshele izinto othanda ukuzizwa. Noma ukhuluma abantu bakulalele usho ubheda ngoba nakuthi unemali. Lesifundiso siphilile. Nalobo sithathayo uyabona umehluko empilweni yakhe ngokuba mawuzosithatha ngokubheka abanye abantu basithatha yini ngeke uze ulibone ushintshe empilweni yakho. Ngeke uze uwezwe amazwi kaJesu empilweni yakho. Angikhathalele kuthenjwa ngabantu, angikhathalele kuzinengela kubantu, ayikho into engakwenzela yona igulise. Ayikho neyodwa. And uma ngabakhuluma amazophila ubona kungithi-ke ayikhona ubani futhi mina ukholo lwami luweak futhi neqiniso anginalo ngokuba yini khona abantu engibasabayo. Angikhulumi ngokusaba ngenqindi, ngikhuluma nje ngokukhuluma iqiniso. Iqiniso alidingi ukuze ube isigora, alidingi ukuthi-ke ube isidudla, alidingi ukuthi uzakhe, alifuni ube muthi, alifuni ube mnyama, alifuni ube phofu, alifuni ukuthi ufunde, alifuni ukuthi ube umlungu, lifuna nje umuntu onesibindi sokukhuluma iqiniso. Iqiniso njalo. Iqiniso nje into engaguqukeli umuntu. So vele-ke uma uweak uzohamba nabantu abaweak ngokuba yini-ke ayikho into enduduzana nayo ehlakaniphile. Ukuhlakanipha kusho ukufunda kakhulu, kusho ukuqonda indlela yokuphila efunwa uNkulunkulu wakudalayo. Ngokuba okhokho bakho abakushiyanga nemfundiso. Uyisifebe nje makuthi wayithathela okhokho bakho sho ukuthi-ke bakufundisa ubufebe. Bafundisa ukuba yisela, okhokho bakho bakufundisa ukuba umqami manga, okhokho bakho bakufundisa ukuba yisangoma, okhokho bakho bakufundisa ukuba yinyanda, okhokho bakho bakufundisa ukuba yisela. Vele le makhaya into ayithola yilona leyo, ubufebe, ukuphinga, ubusela, ukutshontsha, amanga nenkohliso. Nenzondo nababulali. Bese ukuthi ngikhonza amadlozi uthini? Ningazwani ningathandani ninodwa, niyahlebana. Mehlupheka umakhelwane kusiza ngala wena ugiya ngaye. Sikhohlakala nje. uNkulunkulu wamazulu uyena ozokhuluma nenhliziyo yakhe ngumkhohlisi. Inhliziyo yomuntu ingumkhohlisi futhi yembi. Uthi ubani angayazi uthi uyena uJehova. Nezwi lakhe kenjalo. Wathi inzalo yazinyoka. Ubani-ke othe wamqwashisa ngalolu lako oluzayo? Wena ususindisiwe, ungaziboni ungcono kunalabo abangasindisiwe. Makube yizwi elizokusindisa, ukuba insindiso ayiveli ngokuthi ungcono ngamunye umuntu, ivela ngokuthi wena ukuhamba kwakho kunjani phambi kaNkulunkulu. Insindiso leyo. Mawuzosindiswa bese uzikalela abanye abantu, abakusindiswa. Abakufinyelela eqinisweni. Hayi mina ngcono nje ibandla lami noma mina ngcono kunaye ngoba yena wenza ukuthi uyafana naye. Lokho ukuzibona ukuthi ungcono ngobani ikona okwenza ube yisoni nje. Awufinyelela emngcweleni. Ungcwele impilo yobuqotho. Yini? Ungcwele impilo yobuqotho. Ngeke uze uyifake lento ethi ungcwele. Ngoba yini? Ifuna umuntu oneqiniso ngaphakathi. Lento ekuthiwa ungcwele, ngeke uze uyifake, ngeke ube futhi umzenzisi. Ukuba izokuveza ukuthi awu lo, hayi, akathandi ungcwele. Ubuqotho kwamukela isimo uNkulunkulu akubeke kusona ukuthi-ke ungafuni ukuqamba amanga ukuze usuke kule simo kusona. Ezolo leyo. Ubuqotho ukuthi wena ungabe uzinikele kuyona yonke imimoya engasile leyo. Ubuqotho ukuthi wena uma eqinisweni ungasuki ngenxa yemali, ususwa imali eqinisweni. Ubuqotho ilapho khona abangani bakho abaningi bekhuluma into yokumphethe wena besuka eqinisweni. Ungakhathalele ukuvunywa abantu bathi awuqinisile ubani. Umuntu akaguquka akhombisa ukuthi ngempela uyayibona le ndlela. Ingakho-ke iBhayibheli lithi-ke ungabi umuntu othengisa noma ufuna ukuthenga amehlo abantu.
Ngithenga amehlo abantu ngevangeli. Ngithenga amehlo abantu ngokugqoka ke amabhlukwe ayithatha aveze izisho zangasese. Ngithenga amehlo abantu ngokufaka izikipa ezincane eziveza ama-cleavage. Ngithenga abantu ngokuveza amathanga ngithenga amehlo abantu. Ngokushintsha iqiniso loNkulunkulu nilenza amanga. Akukho ukuthula kwabantu. Soze. Banika. Inqala kuJehova imisebenzi yakho. Bonke okwenzayo kunikele kuNkulunkulu. Ukuze uqiniswe amasu akho. Ukuze kuqiniswe yini? Amasu akho. So wena inqala kuJehova yonke imisebenzi yakho. Uyafunda esikoleni. Inqala kuJehova ungathembi ukuthi uphathe iphepha elincane uzokupela kulona. Uyasebenza emsebenzini. Inqala kuJehova. Sebenza ukhombisa ukuthi usebenza ngokuzikhanda. Ungasebenzi ngoba naku usebenze kakhulu ngoba naku ubona imanager. uNkulunkulu uyakuphelelisa akukhuphule kulesikhundla kusona. Ngenxa yokuthembeka kwakho kuyena ngifuna ukuthembeka kubantu le. Ungalingi uthembe mina. Ungathathi ithemba lakho ulibeke kumina. Angilona ithemba lakho, angilona ithemba lamuntu. Ithemba lami uJesu. uJehova wenzile konke kube nomgomo wakho. Ungakwenza amasiko akho ngeke aze kusendawo. Kubuhlungu lokho. Ungakhuluma nomuntu osefile ethi unendeke kusendawo. Khona uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Uyena kuphela ophilayo ukuze kube phakathi. Njengoba befile bonke bafile. Nami ngizofa. Isibonelo sami sibe singasekho nabaphilayo. Yebo nomubi umenzele usuku olubi. Yabona kutshele ngemoya ebamba abantu umuntu azaziduduze ngayo kutshele mina. Ayikho into ongayenzelwa umuntu osefile ngokuba ufile. Ayikho into ngathi ke mawuthetha iglasi ibulala bese uphelele lo glass yophinda isebenze. Ifile leyo glass leyo. Ngalokho uthi phaphama wena oleleyo. Phaphama wena oleleyo. Uvuke kwabafileyo. uKristu uza kukukhanyisa. Uzothola ukuhlakanipha. Ngakho-ke bekisisa ukuthi nihamba kanjani. Nihamba kanjani. Manje nini niphila nabantu? Niyapheka nabantu. Kungabi njengabangahlakaniphile. Umuntu ongahlakaniphile. Yonke into uthatha lokho beqonga umuntu ethi hayi yazi nami nginenkinga efana yakho. Ngahamba ngaye eSwazini, ngafika ngathola isangoma, sangidlolela, aphinda ahamba hlala nomunye abika usizi lakhe. Athi hayi mina ngaye kamhlaba uyalingana. Namhlanje abantu abaningi balanda imikhovu, abanye bathwele ngezingane zabo, abanye bayizigqila zezinyoka balala nazo. Ngenxa yokubhalana nabantu. Bembe batshela lezi zinto umuntu lokho yazi ngidinga umsebenzi ngihluphekile sengizame ngahluleka angazi ngizokwenza njani abakithi ngathi bangiflathela abangaze bakubheke yebo nje ukuthi ubaba wafa ngibhekile yini ezokwenza ngibheke sefile yini ezomenza ukuthi ahluke besefile uma ukuthi unyowo wafuna ukukhipha wahamba olahla lentandane mesefile sethiwa mnukise ngembuzi yini ehluke ukuthi abe nothwala yakhombisa ukungithanda esaphila uma ukuthi wena uyangizonda bese ufile bese kuthiwa sihlaba imbuzi sixolelane sihlula ukwenza into elungile manje akho ukuxolelana ngobafileyo akho mbuzi egeza izandla ufuna ukuhlala inhliziyo yakho ukuthi ibe clean soze kule moya nje ebusayo phakathi kwabantu sokujwayela lento so ivele iziphumela emlomeni ngisho ungasathandi ubona umuntu lento eyikhulumayo uyabona ukuthi ayinayo ingqondo kepha uyayikhuluma ngoba yini seyiyaphila kuyena isono sinjalo sikwazi ukuthi bese uphile kakhulu kusola kakhulu ugcina ungasakwazi ukuzicontrola wena ukhuluma into uma uqamba mangakhulu uqamba lo ungasanakile mama engqondweni yakho nje unembeza ufile isono sephumela yini njengoba umuntu osaphelelwa ama-break ema-toilet isono sinjalo ke mosifida isono sizokwenza ukuthi ugule ukhishwe isisu sesono kamoya inqala imisebenzi yakho yonke uNkulunkulu ungalingi uthembe mina ungathemba omunye umuntu funa iBhayibheli lakho funda amazwi okuphela yonke lemfucuza eyibona TV nasemafonini ayinanzuzo
bonke labantu babona behlaba inyuma emgaqweni abanawo bathini abanawo umhlahlandlela futhi abanayo direction. Nithengisise isikhathi ngokuba izinsuku zinzima. Umuntu ubona ukuthi angahlulela ngesikhathi awushaya khona vele nekhona ethanda ukuthi ingavezwa khona. Bethi hayi ukuthi nje into ethi ngamlaleli ukuthi nje uyangijaja angaze ngijaje umuntu. Ngiyakutshela ukuthi ukufa kulele kuthela uthengise uma wenza into wenzela ukubuka noma ke ukhambisa abangani bakho noma ke uzimixe nabantu abangasile uzona sewusifebe. Ngeke vele uthande ukukhulunywa ngobufebe uma uyisifebe. Ngeke unokuthanda ukuthi ke kubhekwe indaba zokuthalatha uma ungumthakathi izokushisa lento le. Yashisa iqiniso ayashisa. Lakho-ke maningabi iziwula. Masingabi ngabantu abangasile emakhaya. Kodwa qondani okuyintando yenkosi. Manje umuntu mangithi asingabi ngabantu abangasile emakhaya kusho ukuthi la ekhanda lakho kumnyama akusanga kumnyama wena uyahlwathuza le. Uma nembi uthi ngingazoyinda angazi engisho ngathi ngilimele la. Engisho ngathi ngilimele. Yazi ngathi ngisola ukuthi ngithalathe ubani. Uyasola ngoba uyamzonda. Into ekwenza ukuthi wena uhlezi usola abantu ngempilo yakho ukuba nawe impilo yakho uyazi ukuthi uhlinza ngani ngenhlizweni yakho yimbi. Ningincwadi yaseEfeso sahluko 5. Incwadi yaseEfeso sahluko 4 bese uqala lapha from verse 24 bese siyabhala. Nembathe umuntu omusha. Awuyeke ukuba umzenzisi. Shintsha-ke manje indlela yokwenza. Angikhathalele ukuthi ngabe ubani. Into embi phambi kaNkulunkulu yimbi. Noma ngabe upresident, ungqongqoshe wekhansela, noma ngabe uyinkabi, into embi kuNkulunkulu izokufaka esihogweni. And nokuzikhukhumeza kwakho manje kuzokupholela esihogweni. Lapho khona umlilo wakhona awucishi nezimpethu zakhona. Nembathe umuntu omusha owadalwa ngokukaNkulunkulu. Wembathe umuntu omusha odaliwe ngobungcwele ukaNkulunkulu obungcwele. Ekulungeni elungile ayisho ukuthi ube sinokwe bese ulungile. Ngithi mina izenzo zakho nempilo yakho ifakazele uyiqiniso. Ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. Izindaba ithini? iBhayibheli isho njalo. iBhayibheli ukuthi nina holo bafundisi abawufukwe. Abangafundisi iBhayibheli bafundisa ukuhlakanipha kwabo. So lonto yenza ukuthi beqhamuka umuntu okhuluma iqiniso ngeBhayibheli wena mase uqala ubheka ukuthi hayi wena ukuthi nje awunalo uthando. Ngeke uzibone uthando uthanda ukufukamela isono. Lakho lahlani amanga. Lahla amanga. Nikhulume iqiniso. Bese uthando ukukhuluma iqiniso. Yiloyo nomakhelwane wakhe akukhuluma iqiniso nomakhelwane wakhe ukuzenzisa. Lokhu singamalunga omunye. Awuyeke ukuzinengela ngamagama abanye abantu. Thukuthelani ningoni. Noma ngabe kuthiwa khona okutasulayo. Ilanga malingashoni nisathi ukuthela. Uma kukhona okutasulayo ungathi ukuthela kepha ungalinge ungene esonweni. Noma sekuthiwa uthukuthele futhi ungalokhu ubambe into ukuthela uzube neqhubu. Ningamniki uSathane. Ukuba ngokwenza njalo uyobe unika uSathane indawo. Owebayo. Uma uyisala angabe yekela ukuba yisala phela manje. Kepha kunalokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla. Manje ke awuqala ukhuthale ukuthi wenze kahle njalo ngezandla zakho. Ukuze abe nokwabela oswele. Ukuze nalabo abadingile ukwazi ukuba isibonelo kubona. Uzokwazi kanjani ukuthi ube isibonelo ukuthi awubheke noma uyivila. Wena nawe uyivela nje uyantshontsha. Le muntu uhamba ngayo uyazi ukuthi ke wadayisa inkomo zabantu nembuzi zabantu. Le muntu lo hamba ngayo uyazi ukuthi umuntu esifazane othandana naye wabulala indoda yakhe ukuze nithathe imali sale ndoda nizikhohlakali. Makungaphumi emlonyeni yenu nalinye izwi elibolileyo. Makuphuma amagama okuphila emlomeni wakho azokwakha aqondisa abantu ukuba bahazi indlela eqondile. Kodwa kube ngelilungele ukukwakha. Yes. Njengokuswela. Asakhe izindlu la, sakha izimilo. Uma uzesonwe enkonzweni noma uzokhonza emgcweleni. Uzophelela ibhithi ufana nemoto efile. Abanye bathi beyond repair ukuthi ngeke isakhandeke. Lapho mafike nje kaNkulunkulu utangatha yonke into afaka insimbi ezintsha alungisa wonke amakhebulu abuyisele esimeni bonke bathuka ukuthi hayi bese ngeke isahamba le moto.
lapho khona sebethi kuwena ke lo ngeke azalunge ngisho kuthiwa ke uyaye ukuganga ke kasangena ezulwini abantu abasho njalo uNkulunkulu uthi woza nazizono zakho zinjalo uma uzokhonza uzolungiswa awuzange bakuzombambatha ukuthi uqhubeke ukwenza senze ingathuba inhlamba ukuze libavezele umusa abezwayo awuzolanga la uzoqhubeka uzokwenza amanyinyala akho ningamdabukisi umoya ongcwele ngoba ngokwenza kabi enobeka uphawu ngaye uma wenza kabi uphatha uNkulunkulu kabi isikakhulukazi beseke wezwa izwi lakhe waqhubeka wahamba wofeza izinkanuko zakho uNkulunkulu uyaqasuka ngesenzo sakho ngoba uyazibuza ukuthi lo muntu ngoba sengikhulumile naye uyalazi izwi lami kwenziwa yini athanda ukudla umphalazo wenja kwenziwa yini athanda uphutho njake njengengulube leyo nto leyo iyamhlubula uNkulunkulu ingakho-ke isincwadi yamaHebheru usahluko 10 verse 26 uma sona sesazi ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukele ukwazi kweqiniso akusekho umnikelo ngezono akusekho umnikelo ngalamacala wenzayo kepha kuphela ukulindela okwesabekayo kepha ukulindela izinto ezibuhlungu ukwahlulelwa nomlilo njani oshisayo uma ungakholwa hlala ungakholwa kepha wona umlilo oshisayo ukulindile oza kuqeda njengoba uyiphika mkani nje lo mlilo ukulindile uyathanda awuthandi lo mlilo ukulindile baningi incwadi ezenza 2:8 so iBhayibheli liyazikhulumela alidingi mina ukuthi ngileseke mina kufanele lingeseke entweni yonke engishoyo ukuba abantu abaningi basekwa bayazeseka bese besebenzisa iBhayibheli njengento nje abazokwenza nayo excuse incwadi le efanele izikhulumele wona kufanele ukukhomba ikhulume yona ngoba umlomo ongathethi imanga uthini umbhalo lakho indlu yonke yakwa-Israyeli mayazi impela ukuthi yes uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo yes enamethela nina esiphambanweni sebebuzwa bahlabeka enhlizweni base bethini bathi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda bazalwane siyakwenze njani na wathini uPetru phendukani uthi uPetru ke masiguquke endleleni zethu zobubi uthi phendukani iloyo naloyo abhaphathizwe kukho egameni likaJesu Kristu yes kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona nekwangeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ukuba isithembiso ngeseno nesabantwana bethu esaba bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabili wafakaza nangamanye amazwi amaningi abayala bathini zisindiseni kulesizukulwane esiphambene isizukulwane lesi esiphambeneyo nesibulileyo izenzo zethu zifakazela nje isihogo sifakazela ukuthi thina siyamsebenzela uSathane ngokuzimisela ukuzinikela isabelo sesihogo esabo bonke abantu abanenhliziyo nezintamo ezilukhuni abangafuni ukuphila ubulunga labo abafuna ubhabhadiso baza kusithinta kule mininingwane lo ibonayo kwi-screen uNkulunkulu emuhle uza kuyenza indlela ukuthi wena uzungena emanzini ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zakho ezakho izona ekumele zithethelele uma umfundisi wakhe engakutsheli lokho udlala nawe iBhayibheli lithi-ke kukho ukuthethelela kwezono zakho khona ukwamukelisa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngeke wamukeliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele uqhubeka nokuhlala emanyaleni ngeke isalabo abavuma ukuthi-ke benze intando kwaNkulunkulu so akuqali ngomakhelwane kuqala ngawe indaba inawe inami indaba sengimfumile uJesu angiphila phela kuyena angilangazelela ukuthi aphile kumina lo Jesu lo ngithi ngiyamfuna uJesu kumele aphile kuwena hayi ukuthi wena uthi uJesu uphilela yena awuphilela uJesu wena ufuna aphile kuwena uJesu umuzwe ufuna ukuze umoya oyingcwele aphile kuwena uNkulunkulu muhle siyambonga nangalesikhathi esenzile siyacela ngomusa nangothando lwakhe yena yedwa intando yakhe ifezeke enhliziyweni zethu siphinde sibonane ngomgqibelo uNkulunkulu emuhle ntambama ngo5 o'clock uJesu Kristu inkosi Baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu namanje baba sithatha lethuba sizendlala phambi kwakho kuba uNkulunkulu makuphuma amazwi angafunwa nguwe usilungise baba usisole usiqondise uma kukhona uNkulunkulu imidlinzi esinayo engalungile siyayibopha siyayiqalekisa ngegama likaJesu Kristu siyacela umnini amandla onke ukuba wena konke baba ofuna sikuzwe kungena enhliziyweni kube imbewu uNkulunkulu elungileyo sibe inhlabathi ezivundile
sikhiphe izithelo uNkulunkulu njengokufuna kwakho. Siyacela Baba kuyo yonke imimoya yamadimoni usathana zama ukuyifaka kithi. Siyayiqalekisa ngegama likaJesu Kristu enamandla. Namanje uNkulunkulu ikhaya sekulona sithi umoya wakho mawehlele phakathi kwethu uNkulunkulu. Wena wedwa Baba ulungise konke kufanele kulunge ngamandla akho ngokuba konke kusezandleni zakho. Thina Baba siyizinceku ozibekile ukuba sibe ngamaveseli Baba ozowasebenzisa ukugcwaliseka intando yakho. Namanje Baba siyacela ukuthi umele ingelosi yakhe yokulunga Baba. Ulungise inhliziyo zethu Baba, ushaye wonke amakhona lawa angezwa. Na wonke uNkulunkulu amandla abavalekile wavule. Namehlo uNkulunkulu ayimpumputhu wavule. Siyacela Baba unembeza wabantu uvuseleleke nesimilo uNkulunkulu nobuqotho bubuyele esimeni. Yonke into uNkulunkulu uSathane afuna ukuyifaka ukuba Baba singaphumi esonweni. Wena Baba ulungise ngamandla akho ushise konke okuyisono nenkanuko Baba ungaholeli thina ekuphileni. Sicela konke lokho ngegama likaJesu Kristu. Sibopha yonke imimoya uNkulunkulu eletha ukugula nokwesaba ekhambeni kwethu. Sithi igama likaJesu Kristu lona lodwa silinikiwe. Masihlale siphile ngalo sikholwe kukho konke manje naphakade. Amen.